Umculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose ubophe ifindo likaSophus Silahlane nomkakhe uNonduduzo kaMathenjwa Mpungose namuhla. Lo mshado ubuhanjelwe yizicukuthwane kwabonakala abantu abaningi begcwele injabulo bemhalalisela ngomshado wakhe. Lo mshado omhlophe kaKhuzani wandulela umcimbi omkhulu womshado wesintu uDwendwe ozobanjelwa eMandaba ngomsombuluko mhla ka-15 Disemba 2025. Abantu abaningi bakhombise ukumjabulela okukhulu uKhuzani ngalesinyathelo sakhe begcizelela injabulo yabo ngokubopha kwakhe ifindo likaSophus Silahlane okuyisiko elibalulekile kakhulu liqinisekisa ubuhlobo nokuzinza komndeni. Ngiyakuthanda ngibonge ngithokozise ngomthetho wejele kaNkulunkulu sisashona sokufa ngiyakuthembisa konke lokho eqiniso azibophele kuyihlobo ngiyakuthabatha wena Nkosikazi Innocent Mpungose ukuba ube indoda yami angizoba kodwa ukutshela ukuba ube indoda yami ehlangene nami ngomshado ukuba ube ngowami manje namini noma uvele okuhle noma uvele okubi noma uvele inhlanhla noma uvele kunzima ekuleni nasekuhluphekeni ngiyakuthanda ngikondle ngikuthokozise ngomthetho wejele kaNkulunkulu sisashona sokufa ngiyakuthembisa konke lokho eqiniso asibophelele Isambane News sibuya nazo sishisa.